Ukuhlakanipha nobuwula. Izimpukane ezifileyo zenza amafutha omthako ukuba anuke abile, kanjalo ubuwula obuncane bulungile kunokuhlakanipha nodumo. Inhliziyo yohlakaniphileyo ingakwesokunene sakhe, kepha inhliziyo yesiwula ingakwesokhohlo. Yebo, nasendleleni esihamba ngayo, isiwula siyaphela ingqondo, sisho kubo bonke ukuthi siyisiwula. Uma umoya wombusi ukuvukela, ungashiyi indawo yakho, ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Kukhona ububi engibubonile phansi kwelanga, bunjengephutha elivela kumbusi, ubuwula bubekwa ezindaweni eziningi eziphakemeyo, kepha abacebileyo bahlala kweziphansi. Ngibonile izinceku zikhwela amahhashi, nezikhulu zihamba phansi njengezinceku. Omba umgodi uyakuwela kuwo, Nodiliza ugange uyakulunywa yinyoka, okhipha amatshe uyakulinyazwa yiwo nobanda izinkuni uyakuba sengozini ngayo. Uma insimbi ibuthuntu, umuntu angaloli usiko, uyakhamelela ngamandla, kepha okusizayo ukuphumelelisa ngokuhlakanipha. Uma inyoka iluma ingakalunjwa umlumbi akasizi lutho. Amazwi omlomo wokuhlakaniphileyo anomusa, kepha izindebe zesiwula ziyagwinya sona. Ukuqala kwamazwi omlomo waso Ungubuwula ngokugcina kokukhuluma kwaso kungubuhlanya obubi. Isiwula siyandisa amazwi nokho umuntu akazi okuyakuba khona, nalokho okuyakuba ngasemva kwakhe, ngubani ongamtshela lokho na? Umshikashika weziwula uyaziqoba ukuze zingazi nokuya emzini. Maye kuwe lizwe onkosi yakho ingumntwana, nezikhulu zakho zinedili ekuseni. Ubusisiwe wena lizwe onkosi yakho iyindodana yabakhulu, nezikhulu zayo zinedili ngesikhathi, ziziqinise, zingadakwa. Ngobuvila obukhulu indlu iyabola, nangokwenqena kwezandla iyavuza. Idili lenzelwa ukuhleka newayini liyenamisa ukuphila, kepha imali iyimpendulo yakho konke. Ungayiqalekisi inkosi nasemicabangweni yakho, ungabathuki abacebileyo nasemehlweni akho, nokulala, ngokuba inyoni yezulu iyakuhambisa izwi, nokumaphiko kuyakuyilanda indaba.